Geza izandla zakho kaningi ukuze uhlale unempilo. Kumele ugeze izandla zakho kaningi. Ukumisa wena ukuthi uthole ukutheleleka nge-COVID-19. Ukumisa wena ukuthi ungasabalalisi isifo. Geza izandla zakho njalo, emva kokukhwehlela, emva kokuthimula, emva kokuhlanza, ngaphambi nangemuva kokusebenzisa ucingo lwakho, ngaphambi nangemuva kokulungisa ukudla, ngaphambi nangemuva kokudla kanye nokuphuza, ngaphambi nangemuva kokuncelisa ingane, ngaphambi nangemuva kokushintsha iduku lengane, ngaphambi nangemuva kokuphuma endlini uya yinoma ikuphi, ngemuva kokuya endlini yangasese, ngemuva kokulahla udodi, ngemuva kokusebenza engadini noma ngemuva kokudlala nezilwane, ngemuva kokuzivocavoca, ngaphambi noma ngemuva kokusiza yinoma ngubani ukwenza yinoma yiziphi zalezi zinto. Geza izandla zakho kahle ngamanzi nensipho. Geza izandla zakho kaningi. Musa ukutheleleka. Vimbela i-COVID-19. Ezempilo yethu zisezandleni zethu.